Nina benkashana kaMenzi nina phuza umlaza ngameva nina bendloveni amandla enhlala sezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Live TV igama lohlelo ke izimpande zama-Afrika igama lami King Sichaka. Insizwa zethu Sichaka seyishaya imponyela mfoka amancaza kancane ayidedele intombambi esokelo ubhambathe emhlala amagwala malala nomunye indawo avakho felanga. Inhlikihlekana lesinde ehlekizwa amagidanga omsemntu abantu ubundaba zakhe ehlele kwabule mhlaza aphuma kwabanjani. Umahlombe abanzi ogijima nenkinga athi nginalutho inxusa labathula kanzima. Yokusungiyeka ka unamuntu ongenayo ibongo. Ngomsoqalela vele uyacikeka. Asidluleke sithula uhlelo sintshela ukuthi namhlanje sizoxoxa ngani. Uyazi ke basiqhamukile sosodinga indaba eyihlubudlu bekhasini. Kodwa ke nakho kubalekile. Yonke into exoxwa la nesixoxa ngayo iBlack Live TV ayinakho ukuyiphendulela kulokho kusuke kuyindaba eziqhamuka kubantu bezoxoxela thina sinalo ulwazi olungako ngalezo indaba ngaphandle kwabanikazi bazo kuyilaba asebezositshela sona. Asike lo daba enisiza ukuthi ngabe kuhamba kanjani namhlanje makwenze njani. Kodwa before Ganza kwethu njengoba sazi la kwi-Black Lives nehlelo libizwa ukuthi Laugh Back kunodadewethu kwafika ke wakhuluma ngeyodaba lempande noma yomuthi awugcaba kwesingezansi sakhe noma kuntombazane wakhe ukuze umuntu wakhe wesilisa anamathela athi mba angasuki kuyena. Nokho ke abantu ke bayifuna lempande bayilubuza njalo njalo lobefona bebuza mama thizeni. Sasikhetha ukuthi ke siyilande sithondeze eduze la kwi-pharmacy ye-Black Life. Abaphathi ke be-Black Life bathi angimemezele ngisho ukuthi lempande sikhona oyidinga ngabo umuntu wesilisa ngabo umuntu wesifazane ofuna ukugcaba naye agcine umuntu wakhe kungowakhe ikakhulukazi njengoba kuyinyanga yezothando noma kusigaba sezothando ungathola ikhona njengoba ijalo izobiza ku600 kuhlanganisa neKorea mawuhlala eLimpopo uhlala eCape Town uhlala eEastern Cape noma uhlala kuphi nezifundazwe ekhona la eNingizimu Afrika ungakwazi uyithola. Ongakwenza wena mawubhala imessage yakho uthi King Sichaka noma Team King Sichaka uyakwazi ukuphinda uxhumane nosisi wethu se-office akhulume nawe ngabe socingweni ngaba i-WhatsApp noma i-message kodwa ungakhohlwa Team King Sichaka then uyobusuyangena kodabeni singayibuzela kokunye ukubuza kodwa kube kungasabalekile sengichazelele khona lokho ukuthi iyatholakala. Okwesibili ikhokhelwa imali engango 600 rand. Asibonga ke ithuba sike lo dabeni lohlelo lwethu namhlanje sizoza ukuthi lo okhona kuyimpande zama-Afrika namhlanje sithini isigaxa sakhe. Sawubona ma? Yebo sawubona bhuti. Ninjani? Siyaphila njani? Hayi sikhona ngani yakwethu singezwa kunini. Ya siyaphila. Hayi ke asingene sizwe mina abantu baye bangibuza hayi masibabuza amagama ngoba angikwazi ukukhuluma umuntu engamazi mina nganza kwethu kuyangihlula nje. Sengizame kaningi ubani lo? Ukhuluma no ogcine seshadela. Oh shuthi labuwela usanabo abekushela wakhula nabo akwazi. Yebo. Ko labazali usuvele usumdala masiyaqinile bayazi ukuthi uma. All right. Ukukhula kwakho ukhulele. Ukukhula kwami ngikhulele eMzimkhulu. Oh, yes. Yeah. Okay. eSouth Coast ngala. Lapha impilo ibikanjani? Impilo lapha bekuyimpilo nje ngikhulele emzini nje okuright kuona. Kuumuzi nje onabazali bonke bephelele. Yeah. Ngokusonta ke sisontezayo. Oh, okay. Yeah. Ngabantu besithunga. Hayi sigijima impela nje. Kusemnyango. All right. Lapho omunye ke ngabona ngenasidingo lo kodwa ke ngiyithanda ukukubuza ukuze noma usungixoxela isitoro zangaso ngibuka ukuthi khona ke kwaseqaleni okade uplane kanjani. Ufunda emabangeni aphansi wafunda wagcina kaba yipi into ofisa ukuba yona mawuqeda isikole? Ukufunda ngigcine ku grade 12. Loso ubizwa manje kodwa lesasikhathi standard 10. Yeah. Ngolimo oluthe form 5. Okay. Ukufunda kwami ngangifisa ukuba unesi. Okay. Kodwa akwangenzeka nje izimo ke. Kodwa ke ngokusebenza kabe ngayitholela amatoho. Ngaze ngagcina ke sengiyitholela umkhwenyana ke nami. Okay. Thatha sibeke ke mhlambe ekuqaleni kwendaba kuze kufika kumkhwenyana. Njengoba bengishilo ukuthi besisonto yona. Niyazazi ke nani izayona ukuthi abantu abahamba iguqu. Yes. Ngithe ukuthola kwami umkhwenyana hayi sihamba isiguqo. Siyahamba ngesiguqweni ebusuku nje sekumnyamanyana. Niyazazi iguqo zihamba sekumnyama vele. Yebo. Ngihlangana nalo bhuti hayi ugqoka ingubo naye zezayo nje. Hayi ngibona ukuthi awu nangu umuntu owakwethu lo hayi.
siqhubeke sinobhuti siye lapho esontweni lapho bekhona vele isiguqo. Hayi sifike sibuyeke lapho-ke sibuye lo bhuti uyashumayela lo bhuti. Yeah. Unesiprofetho nje uyaprofetha nje impela mina ngiphuwe ngalana eculeni. Oh yeah. Hayi sigcine phinde futhi yabo besihlangane futhi wesinye isiguqo yabo lo bhuti sengiya ngimjwayela nje ngimjwayela. Hayi ubhuti agcine sengishela-ke sithandane sesigcine sekufika emshadweni-ke. Habe kusuke njalo nihlangana ebusuku eyifunela isiguqo naye nawe ufuna isiguqo nahlangana esiguqweni. Sahlangana kanjalo. Uyayinto into enga. Ya futhi nami ngayibona ukuthi hayi ngempela ngithola indoda ngoba hayi sihamba into eyodwa nayo. Yeah. Hayi masifike-ke lapha emshadweni sishade. Hey kanti angazi ukuthi ngithatha nje nami umuntu engazi ukuthi akaphili ngithi uyaphila. Wow. Umuntu okanjani ongaphili? Ongaphili kodwa wena wazi ukuthi uyaphila. Ngazi ukuthi uyaphila. Qhubeka nodaba mama mhlawumbe kukhulu usafuna ungixoxela khona. Hayi lo bhuti usebenza sihlale futhi kube mnandi phela umyeni wami ishadile hayi ubhuti lo usebenza emazweni angaphandle. Mayisebenza amazweni angaphandle akabuyi njalo njengabantu laba abasebenza eduze umuntu obuya njalo. Sure. Ubuya nje after 3 months after 4 months. Abuye sesane ingane zethu zu4. Nalo muntu uyabona uma ngabe efikile uyazi-ke na ukuthi umuntu uma ngabe efikile kade wamgcina niyithandana ukuthi kuba mnandi nje kuba khona leyo nto leyo. Ngathi niyaqala ukuhlangana. Yeah. Mina-ke ngivama ukuvuka kakhulu ekuseni ngoba suke ngivukela nezingane fanele zihambe esikoleni ngivuka ngo4. Kodwa into engiyinothisayo uma ngabe khona akuvukeki. Ngigcine sengivuka ngabo 10 9 kanje. Ngize ngixaka ukuthi indaba ngakhathala kanje futhi ngize ngicabanga ukuthi hayi futhi ngoba kanye sihlale kakhulu ebusuku. Game ebeyini. Hayi. Hayi aphinda ahambe futhi abuyele la khona emazweni la khona. Uyakwazi la suke khona noma uzwa ngaye kuphela? Hayi ngizwa ngaye ngikwazi. Okay. And futhi lo muntu ikubo umuntu ongenali ikubo wathi akanali ikubo. Why? Nami angazi ukuthi indaba kodwa nje kwaba ngathi nami ngacabangela ukuthi ange umuntu okhule ehlukumezekile ange wangakwazi ukuhlala ekhaya. Kodwa ke ngoba phela ngiyamthanda mina ngisakunandi lokho. Hayi uyafaka imali akunankinga ngiyaphila nje nezingane. Khona engale emazweni. Kuzothi kwenye inyanga nje fikile. Khona. Hayi ngithi mangithi ngiyavuka ekseni. Ebusuku mangithi ngiyavuka. Ngithi ngiyochama. Yabo mangithi ngifika ngale ekamereni. Ekitchen futhi ekitchen mangithi ngiyafika ekitchen ngifika kuyavutha. Hawu. Mangithi kuyavutha kunomlilo obomvu lana hayibo. Ngithi ngigijima ngithi ngiyovusa yena ukuthi phela nansi inkinga ngale ngiyibonayo. Hayi. Ngifika umuntu akekho. Mangithi ngiyabuyela khona lapha ngithi ngiyafika futhi lo mlilo usaqhubeka uyavutha ngoba phela ngimvusela ukuthi akabheke le nkinga le. Ngifika uyavutha ngivele ngibone yena uphakathi kwalomlilo. Uphethe amakhandlela abomvu khona lapha phakathi kwalomlilo. Hawu ngixawe ukuthi kwenzakalani. Hayi mangithi ngiyaphinda ngale futhi nangu sekhona. Ulele nje futhi umuntu ongathi akazavuka. Kodwa ngalesa sikhathi ade ngiyombheka lapha abengekho. Masubuyele emuva wamthola esemlilweni. Mase ngibuyele emuva ngiyamthola. Sure. Mangithi ngiyamvusa ngiyamtshela hayi athi hayi ungayinaki leyo nto wena. Yabo kube ngathi nje umuntu into engekho ngiyayiphuphela nje kwanami. Hayi. Ngiqhubeke ngibone lento ukuthi ake ngcono ke ngihamba abantu ababonayo yabo abathandazi. Bake bangihlolele lento ngoba ngiyayibona lento ukuthi ayingiphethe kahle. Yeah. Hayi umthandazi angitshele nje umthandazi ukuthi kunomoya omubi lapha. Umoya nje ongalungile lapha egcekeni. Hayi ngiqhubeke. Yabo nje lento ayisekho mnandi kumina. Ngithe mangaba sengiloko ngihlola yabo ngihamba abathandazi. Ngelinye ilanga ngithe ngilele. Ngivele ngiyiphuphe lento yabo. Yeah. Ngiphupha umyeni wami. Ngimphupha ngathi usethuneni lapha yabo ngathi ngikhonjiswa ukuthi ithuna lakhe leli.
hayi ingixake lento. Xa ukuthi ngizoyenza njani lento, kodwa futhi yabo lo muntu mangaba akekho futhi lo muntu manje isingiphethe kabuhlungu lento ngingedwa. Yes. Uma ngithi ngiyafika lapha ngokuphupha nje. Ngithi ngibona lento, ngibona umyeni wami, yabo nje ungathi kuthiwa ngiyakhonjiswa nje. Ngikhonjiswa ile salukazi, size salukazi impela sithi umyeni wakho ungcwatshwe la. Umyeni hawu. Hayi. Kuqhubeka isikhathi. Ngivuke ekseni mangithi ngilandele leli phupho leli. Ngifuna ukulilandela kahle. Ngihambe ngiyelana mangifika ngiyafika ngiyalibona ngempela ithuna. Same thuna ladu libona ebusuku. Leli bengilibona ebusuku. Yeah. Ngiyalibona ithuna nali ithuna. Hayi. Kuhambeke isikhathi ke. Mangithi ngilandela ikubo. Ukuthi hayi ngilithole ikubo ukuthi nayi. Uzalwa aphi lo muntu? Uzalwe eNdwedwe lo muntu lazalwa khona. Mangithi ngiyalandela ngithi ngiyakubo. Hayi kubo bangitshela ukuthi hayibo lo muntu nje sewashona. Hawu. Wena ima uqala ukwazi ngekubo ngoba usuyalela indaba yethuna. Sengiyalela indaba yethuna. Kodwa lo ngikwazi ukuthi akana family. Bengimazi nje ukuthi akana family. Hawu. Mabesho kubo bathi hayi washada bezwe ukuthi ushadile kwenzakalani? Hayi abayizwanga lonto ukuthi ushadile. Because bona bazi umuntu osewashona. Bazi ukuthi umuntu washona. Ngokulandela ngilandela bangichazela ukuthi hayi lo muntu ubaba omncane wakhe wayithwele ngaye. Oh. Shoot mangithi bashuthi wembethwele ngaye akawenzanga umsebenzi ukuthi asebenzele ubaba omncane. Asebenzele ubaba omncane. Okay. Kwaba into ekanjalo ke manje yabo ukuhamba mangithi ngiyacabanga kwaphela lo muntu sinengane eziwu4 naye. Uba nengane eziwu4 lezi ingane angizazi noba ziyaphila noba ayiphili. Manje usho ukuthi wona hlangana naye nje uyesiguqona ebusuku naye usevela umuntu ongekho. Shuthi mina ngihlanganela nje nesipho nje into ehamba nje. Sure. All these years nengane uyahamba buye wena shuthi usuya manje masubuka nje uyasebenza ngempela lo muntu. Wayesondla kanjani nengane bekwenzakala? Hey angazi mina shuthi nje akasebenzi lo muntu angazi yazi ngempela ngazi ngoba ngizothi imali beyifaka lo muntu. Ngiyikhipha futhi ayifaka ebanki i-report efonini ngabe ngoyikhipha. Ukuthi uyasebenza akasebenzi. Sengibona manje ukuthi hayi cha kanti shuthi mina ngayithathela umuntu ongaphili. Hawu kahleni bo. Kodwa ngithi nje uyaphila ngokwami ngithi uyaphila kodwa akaphili. Now mawubuka izingane ke wona nakho so uyathola iqiniso usuyalazi. Yini ekufikela nengane phela nazi izingane ezikhona. Usayithatha normal. Njengoba ngisho ukuthi angizazi noba ziyaphila noba ziphili. Angisayithathi ngempela ngoba manje bengihlala nomuntu ngithi uyaphila ndakaphila. Kwazona manje angisazi understand noba ziyaphila noba ayiphili. Wobani wabesemshadweni wakho ongathi baqhamuke esayidini lakhe okufisa ukuyokhuluma nabo uzwe bakhona basekhona kwakhuluma nabo mawuthi bakhona? Angikaze ngikhulume nabo kodwa ke ngoba phela sasingabantu besonto. Kwakhona nabantu besonto ngoba phela uyazi ngosonto basikhonza nabo. Baba khona manje nabo ibaxakekile ukuthi ngoba phela bebembona kuumuntu. Bebengazi ukuthi kanti umuntu ongasekho. Maye suke ngekho kulamazwe akutshela konke usebenza kona. Wonke umuntu usuke ngambona enyamalele. La sebenza khona emazweni. So sengisho nje kufona nabantu enisonta nabo usuke ngavele kubona ngekho nje akekho ukuthi ukambone in between lesikhathi nosuku ukuthi akekho. Lutho akekho akambona. Akekho. Bebonwa yimina nje mangabe ekhona. Nje kodwa mina futhi ngimbona kuumuntu ophilayo right kungathiwa nginento engingabazayo kuyena beyingekho. Bengimbona kuumuntu nje ophila. So now mawubuka back ushaya flashback yakho ubuka lento ade uthi mawuvuka uyibona ebusuku yomlilo ovutha naye phakathi. Sekuyakufikela manje uthi yamhlanganisa noma cha? Kuyamhlanganisa impela. Ngoba ngesikhathi ngithi ngiyamvusa ngithi ngiyomvusa lapha. Ngithi ngifuna umkhombisa lo mlilo ovuthayo ngoba ngiyabona kuyasha lapha ekishini. Kodwa ngimfice ngekho. Jo. Futhi ngathi mase ngibuyela emlilweni lapho ngiyamfica umesenta kulomlilo.
and Osuke uphethe enzani? amakhandlela angazi uphethe amakhandlela umlilo ngala umlilo la yena usesenta. Oh. Mase ngithi ngiyabona phela ukuthi lo muntu angimazi uyephi ngoba ngimbhekile lapha embhedeni ngimshelele khona akekho. Mase ngithi ngiyabuya ngoba ngiyabona ukuthi akekho ngiyafica futhi ulele nje njengoba ngathi umuntu nje olele straight ongakaze avuke. Oh. Now udaba lakho ke njengamanje yini ofuna yenzeke ufisa okwenziweni xoshwe lo muntu omthatha njengomyeni wakho engane zakho kwenzakaleni ufuna ukusizakala ngani? Ngiyafuna Nkosi yami umuntu axoshwe ngiyafuna ngifune futhi nanosizo ukuthi angazi ingane zami ukuthi fanele ngiyibone kanjani ukuthi zingabantu. Mangingathola nje abathandazi nobani bangixoshelena ngoba umoyo ongekho right egcekeni. Sona umndeni wakhe lo wagcina utholile wathini wona ayikho into yathi uzokusiza ngayo ngoba phela nezingane lezifuna zibaza abantu bakubo kwaba. Umndeni wagcina uthe uzofika uzobheka lenkinga le engihlangene nayo ngoba manje bona bazi ukuthi phela lo muntu washona njengoba ngithi mina uyaphila. What if kuthiwa mhlawumbe ngelilanga wathwetshulwa kodwa uyaphila? Uyothini manje waqhamuka into engathi hayi uthwetshuliwe lo muntu uyaphila akafanga? Ngomamkela Nkosi yami mangaba phela ekwazi ukuvuka umuntu. Ngikamamkela nje ngeke ngibe nankinga naye. Ngoba phela khona nanezingane la. Yes. Hey, ma asithemba ukuthi ilayithe kokhuluma ngayo izokwazi ukuxazululeka ulithola usizo nawe ke ube no peace emoyeni wakho ngoba inkinga manje ayingane nakho nomkhonyana ongamazi noma uyaphila noma akaphili. Angazi ngempela ngazi ngiyalidinga usizo ngilidinga ngempela ukuthi nje ngisizakale ngalento. Hey, asazi babukele Black Life TV noma senaluzwana udaba olufana nalolu asazi endabeni zokuthwetshulwa komuntu ukuthi umuntu mayesethwetshulwe uba njani ngoba uma la uzosixoxela ngomkhwena wakho aseshade naye isikhathi eside banezingane kodwa uthiwa waphambana ngoba wayekade kutholwe ngaye enziwa isithwalo futhi wayezofukuza lo munye umuntu oyebizwa abomncane wakhe. Angazi kwaphambana phi inkomishi wayithiwe ehlangana noma bashade abanezingane kodwa maye kubo kwazi ukuthi washona yena mayesho uthi uma uyamazi uyaphila futhi sebeke benza inkonzo zasekamereni kabi kaningabi baze baba nezingane. Asazi ukuthi kuphawula kwakho kuthini awusithinte comment section yethu u-email usifonele siza ukuthi kuphawula kwakho kuthini nosizo unalo ungaqhamuka nalo emqondweni wakho. Igama lami King Sichaka ngokaluqa lezi impande zama Africa le Black Life TV. Nisale kahle.